Man, for the money. 100 rand. 100 rand. 100 rand. Ah, okay, when we in Tamba, okay. Okay, so we are Tamba. Ah, you know, for a day. Okay. I'm not. Okay. Such a woman moved to Okay, I will okay. Then the school in the way. And I go school. I'ma thank yous. Thanking Yabong. Yeah. To you and you, Yabong. Yeah. Ever since ngicale ukucula ama hater lo uyagula umusic yake miyichuma laba bangazi bangizwa ngeruma ile ntwana ngithezoduma nehlozi ngithi liyavuma ngalokho ngithi ngiyabonga in fact angikhohlwa ngiphuma khona Yibo Sgora. Sgora. Yeah. Yangolosini. Yibo Sgora. Uzohamba ngohlelo khuleka. Ima ngathi kunomuntu lapha. Sgora. Kunomuntu ongidinga ngeza manje. Engabe ngubani futhi lo. Hayi. Abantu abasakhona ukuphuza itiye labo kahle. Engabe yini enkulu leyo balekele emzini wakho? Awu Sgora. Now uyazi ukuthi mangizile la ngizela imali ayikho enye into engizele. Yashisa lokushisa la. Every time when imali yambeli akuhleli ibine story. Ayeke ukuyele story. Ufuna imali enganani? Ufuna imali yamabhey for Sgora. Kodwa imali yami ibinenzalo. Into kumele uyazi. Angisho ukuthi sa 10% Sgora. Angithenzi istory sakho nje so 15% imali. Indaba zeyitori vela ngisasifuna. Angisasifuna 15%. Take it or leave it. Awuletha Sgora nawe uyabona imlomo ngomile nelanga yashisa Sgora. Awukhuluma kwenza business. Aloso Hey, uthe ufuna imali yama-PI4. Ungazongijwayela wena, sintanga yakho. ayabona Sgora. Nikeza amasonto amabili nje imali yami nenzalo yayo nabantwana ba. Funa la mina ngifuna ukulanda wena angithi wena manje kuyosikhathi imali yami uSmayila manje. Yeah, imali yami kuye naye Smayila futhi ngokunjalo. So uyazi ukuthi Sgora ngiyele Sgora u15% izimalini imali yakho. Sufuna na ufuthi sibenzi na ufana. Wakujwayela. Falo sekujwayela lokho. Asonto sekuphelile nale. Yoy, phila kuthebeleza uphila kamnandi yani. Stop life wena. Ufuna imali yami afika usikhawulisa lapha wena. Ufika ukhawulisa la. Ufuna imali kimi. Manje sokumnandi usafuna nemali yami usafuna inzalo yakho. Hambani ngapha. Sgora sikhulumele phansi. Yeah, sikhulumele phansi singotanga mina. Tanga mina nawe. Yeah, singo-accuse. Angidlali ufuna imali yami manje. No. Sgora ngeke ngijusele Sgora umnuka manje. Yewena. Faka imali yami manje. Sinenzalo 20%. Kwenzela ifavor ka 20% manje. Angikhombisa ukuthi mina ngislima ne. Ngifuna uzokushow ukuthi islima mina. imali yakho Sgora. 20%. Ora vele ngivela ngishaya 100% vele. So 20% yakho manje Sgora To clip. 105 yangijwayela wena to clip. No. Manje yenza manje. Ungadeka amaplaza akho kubaleka la.
manje uyazi umuntu webhizinisi sengilanda impahla yami leyo. Hayi, anyabo. Imali Iyaradi yakho lena ke ngoba uMashonisa ngathanda. So ngizocela ukubonga radi yakho lena. awume mfowethu. Nginikele imali kule yami phela sonto leliya edlule. Sesiyo 2 weeks uhlele imali yami. So ushuta ayifake noma 50 rand afethu. Hayi nalo randi kuphela. Uyazi mfethu na ngalelana mina. Anginayo imali ngasuka ngayaboleka imali uMashonisa. Manje uMashonisa uyangihlupha ufuna 200 rand wena. Futhi ngithathe mina ngoba uyabona uyazi ngathi angisebenzi. Amnawutshelanga mfowethu. Hayi mfethu. Awuba vele imali yakho ngeze into ekhona. Ufuna 200 rand mina mfethu. Afota ayinayo 50 kahle. Ngathi ngizokunikeza. Azuyintsha njani? Anyabo. Uyintsha ngafa uMashonisa. Asona. Sgora zokuthi hayi ngoba ngibona ngithola ngiyele yena hayi ngikumu. Right. Shumse sethu imali. Mthetho somele ndindane nawe mina. Unemali yami, on top of that mina umele ndindane nawe. Bezacela ukufona Sgora kuqala. Ufona yami, ufuna imali yami. Kunomuntu omele azene imali yami Sgora uza la yena. Ye baba, mina wathi uzothatha imali yini ngokutshela istory. Awu Sgora nawo kahle, ngizofona ngizohlala. Yona futhi cha. Ufuna imali yami manje mina. Imali yami no. Ayi Sgora ngibulale ke. Sgora ngiyasho nje Yo wena ngikubulala. Yamshayela ngibulale on top of that ngayithola imali yami. Eh? Cela imali yami no, lama plans kumele ngiwayenze. Sgora ngivumele ngifone. Yofana udinga ukuthi sayidlala wena. Sgora ngiyazi imali yakho manje ngibe ngitholile lo. Uthatha sayidlala eJozi wena ne? Bheka nefoni yakho ingena voicemail. Sgora nawo sendra ngithi uthengise. U10 rand unemali yami. U10 rand wani? 10 rand omnyuka wena. Awu Sgora ngizama ukuhlanza imali yakho leyo. Uhlangisa imali yami ngemali yami futhi. Uzama ukuthini? Ngithethe ukuthini wena? Sgora nginawo i-time. Ngifuna ufonele umuntu azi. Ngenze njani ngoba wena kumele unikeze imali yami. Ngenaphi mina ko airtime bakho? Ngenaphi? Sgora sala sothatha nge-iPhone Sgora ngazi ngenze na i-iPhone. Yeah. Na iPhone. At least. Hayi phuma endlini yami. Yeah, uzoyinuka vele.